So all of this should tell you that you should take that white draft paper very seriously. Nazi izintsha zisesilanda bafowethu kuloko kuyanda. Abantu bokufika sebeyaqualifyela ukuthi ba-applyele u350 weSASSA loan nenitholayo abantu abangasebenzi. So mabenawo ama documents okusho ukuthi sebeyaqualify ukuthi ba-applyele iSASSA. Ngetax yami engaka. Ngetax yami engaka. Sina sikhokhe tax engaka ngenyanga esi-tax waboma 5,000 4,500. Mina I don't get taxed less than 4.6 ngenyanga. So kusho ukuthi imali yami izoya kubo abantu bokufika lapha ukuthi bayokhokhelwa ukuthi abasebenzi basemzansi. Hayi kuningi guys, kuningi. Uyabona le mosi ihleli singalungisi lento sothi phapha kuzobe sekuyithina abantu bokufika ngentshele. Kuzobe sekuyithina abantu bokufika because lento iyacaca ukuthi sekuyimpi engaphakathi kwethu nohulumeni. Sekuyimpi ngaphakathi kwethu nohulumeni ngoba phela ayingihlaleli kahle mina. Ayingihlaleli kahle mina lokuthi i-tax yami izoya kumuntu yo kuningi